Gama lenkosi malibongwe. Cha ngithi angenivezele na into lezi yezitha. Zixabana manje. Abanye abantu bahlushwa izitha. Lo muntu obekusize kakhulu. Yena phenduka isitha sakho la. Kuyenzeka ukuthola ukuthi nomuntu wakho bamthathe ngomuthi. Ufune ebuye kodwa manje ngeke ebuye phela makusenehleke phambili. Lo muthi uyasiza usebenza ngomeseke nje kuphela lo muthi lo. Ufike ukhe kanje ngomese onisa isitofu ubeke esidikiselweni. Kathi ususha uyawuxova uthi laba bantu laba izitha ezihlangene nawe ayixabane zodwa hayi adishoni uzwa kuthiwa seyishayene uzwa kuthiwa sesenze ukuthi yazi ukuthi sokwenza ukuthi uyasiza ngithi anginivezele bathandekayo angafeli ngaphakathi umuntu odingayo ke uyongithola kule number 064 93 83 439 064 93 83 439 sifukela wena ke sendaweni yaseYetheni emanzimeleni nasesikoleni eYetheni phansi kwenkosi umzimela ngiyithanda umuntu othi akayifikela yena indaba yomaposana lana umuntu angasaposana into engekho ngoba isesihloleke kwenza ukuthi sothi nezitha kanti cha wena nje nakho kunezinto ufuna ukugezwa sesihloleke ukuthi unankingani igama lenkosi malibongwe alibongwe igama lenkosi amen.